Sanibingelela sanibona nonke emakhaya. Siyathemba niyaphila lapha enikhona. Hey, sekusukile lokho, kusukile uphumile umkhankaso omusha sha. Umkhankaso waqala ku Facebook. Wakhuphuka ama-comment nangama-post. Waya ku TikTok. TikTok wabamkhulu umkhankaso. Wabamkhulu ngenye indlela impela. Ampur futhi umkhankaso ugcine uye somewhere umthikameza umfoko kaMpungose. Lo mkhankaso usubuye ngama YouTube channels manje. Ama YouTube channels afakwa imali emasendeni, angazi ke kwabanye ifakwa kuphi. Siyazi bafowethu nani bodadewethu ukuthi noma ninama YouTube channels wenu kodwa inhliziyo zenu zithandwa kuphi, siyakwazi lokho. Akufihleki noma ningenza njani anikhona ukufihla. Yekani lento yokuzama ukudicela phansi uKhuzani, yekani ukwakha icontent ngokuyisa uKhuzani. Ubantu TV1 ukhuluma uzolikhipha ngengila une-show shuthi wayekhona kusendwa voice note, shuthi wayekhona kwenziwa lento. Ukhuluma uyamkhipha lo amthandayo ayifelayo ngaye uthi kuyobe ilo angamfuni, shuthi umfoko kaMpungose. Yekani bafethu ukuthatha imali nifaka imali emasendeni, qesha imali emasendeni. Angazi ukuthi afana nani lawo masende kodwa khona lapho eniqeshwe khona. Yekani lonto leyo. I-album kaKhuzani angeke niyiphazamise. Lokho kumele nikwazi. Awukho umkhankaso eniyowenza ukusa le-album. Yonke imlando esiyenzile nje kulonyaka lesi sikhashana esincane less than 36 days iphumile. Angeke nize norape noma ngingalanda ini noma ngenzani. Akekho ozokala ku level sinothi ukuthi ubani uthini ngasiphi isikhathi kwenzakalani. Into yakhona nje isitoni awusayizwa nje nokuyizwa ukuthi ithini. Isi-fast ngoba nomnikazi wayo ivoice note akakhuluma into eqondile. Aphumula obala ukuthi nayi ivoice note ubani benobani ade benza lento. Manje nisenisithatha phi ke isibindi ke sokuthi ke uGatsheni ubekhuluma ngobani lapha. Ngoba yini niqale naye asumela nina ukuthi mhlawumbe usho bani. Akazange yasho ukuthi ubani. Kumanye ama-comment akho uGatsheni bese bekhona abakhuluma ukuthi hayi uyanqena nokusho ukuthi ubani sebe naye ID. Ngoba bese niyitshela ukuthi ke ubani ke seniyabona ukuthi mhlawumbe akusiyena. Senesiqiniseko esingakanani sokuthi ke kuyobe ilaba abantu especially laba engathi abekho kuleli side leni kuleli qhawuleni elithandayo. Manithando SK mthandeni kahle. Ningamthandi ngamagama abantu, ningamthandi ukuyisa imisebenzi abanye abantu. uKhuzani angeke nimenze lutho. Noma namvulela ama YouTube channel awo 1 million nizama ukumwisa. Umsebenzi wakho uyayikhulumela. Akanazi isikhathi sabantu uKhuzani. uKhuzani uye umuntu odicwa kakhulu kuma social network. Uye online umuntu ohleli nje egxibha ngayo yonke indlela. Akayitholi chance yokubreathe. Nila hleli nibhala nikhuluma nenza ama video. Nenza izinto animazi nakumazi lo Khuzani. Nami angimazi kodwa ngazi umsebenzi wakhe. Ebese kuba nendoda ezohlale niyivikela ngayo yonke indlela. Ngaze niwe phansi impela niguqe phansi ngedolo. Niyivikela le ndoda. Bese kuba nomuntu kwenzomelelana naye. Phumani kuKhuzani. Bantu TV1 phumani uKhuzani. Nani nibaningi ngamanye ama channel. Thina lapha sila ngizozenzela content. Sizozenzela ukuyikhulumela ngokuhle kwenza kumaskandi nanokuhle kwenziwa uKhuzani. Ngoba wenza okuningi uKhuzani. Lempe enilwayo akuyona yini. Nina ngababukeli niseceleni aniculi nami angiculi. Ukuthi nifike la nizodixa motion. Lezi inhlizweni ezithakathayo nizoyiyeka nini cha ngoba hayi inhliziyo zenu niyathakatha bafowethu angifuni uqamba manga. Diwe nenza ngakhona nithatha isiquthu nigade ningaba bathakathi mase nikhulile ngobaba ube ubaba uthakathayo. Ninezinto eziphrenzini kodwa nje hayi inhliziyo zenu zimbi ngoba angazi ukuthi nihlana kuphi noKhuzani. Ikuphi uKhuzani nihlupha khona.
uyishayela ingoma emnandi, album yakhe inconywa ngapha nangapha, senifuna nje ukuphazamisayo. Velani nikhohlwe nixolise inhliziyo, akukho enizokwenza igama likaKhuzani mhlambe nokumwisa. Velani nixolise inhliziyo bayiceleni. Siyawazi ama-album aphumile anconyiwe noma singazi kwesinye isikhathi ukuthi abenconywa ngaliphi, kodwa abenconywa kwasho ukuthi abantu kwiqiniso bayalazi ukuthi ingoma isemandala. Umuntu owenze umsebenzi omkhulu ubani, ngoba ngeke nimvume nalabaculi laba abathanda iqhaweleni lasemdletsheni abancika kulo, angazi tancike uze bekhohlwa nomsebenzi wabo. Akekho nje usathe Khuzani siyabonga ukuthi ube ukuqala ukuthi ungene kuma iTunes, wabo uqala futhi ukuthi album yakhe ihambe phambili ku Spotify kwelinye iviki. Lutho akekho, kodwa kwanele kwaphuma ingoma ethize ku Channel O, hawi lokho uzosivulela iminyango. Siyabonga lapho uKhuzani wayeseka ngaki lapho ku Channel O eperforma live massive music eyakhona. So lento yenu khohlwani enzela ama voice note abhedayo, enzela ama video yena asangene, angeke nje nize niphumelele. Inhliziyo zenu noma zingenzani, abantu bayalazi iqiniso. Khuzani mzondela ukuthi wenza kahle, uhlula amaqhawe eni, usazowahlola. Mina lokho nje ngisho ukuthi phulisa nje inhliziyo niye uqamba amanga abantu TV1 ikalamanga umdala ongaka. Wawungeke ugatshele sendewa leyo nto le, nawe ubulindele wathola le information leyo. Awusinje professional ukuthi usuyakwazi ukuhlola ivideo i-voice note ukuthi le iphuma kubani ivoice. Awuzange ucwaninga uye uyolenza ucomparishe ama sound. So umusa nje kuzofafaza amanga, uqamba nje amanga. Uzokumele kushina na kwi-channel le ukuthi yena uyithole le video lesi. Mawuthi sophendulana senemphuza inyoka kakhulu uKhuzani, nikhuluma izinto eziningi ngaye. Ngoba yena mhlawumbe engenabalandeli abanesibindi sokumkhulumela. Hayi bafethu kahle yena msana ukuba nenhliziyo ezimbi. Ingane ezino zale ingane enjani manje enhliziyo enzi. Hayi akhambe kahle. Usanje uqamba amanga. Ukatshena yena azangabiza amagama umuntu. Akekho umuntu oyizwa la voice note ukuthi ithini, kukhulunywa ngani kanjani. Futhi ngathi uyathola ukuthi ngathi abantu abegangela bezenzela abayenzayo because befuna ukudukisa umkhondo endlela thize. Ingoma yomuntu mayinamandla akekho uzoyivimba noma engakhuluma umuntu. Hlezi bethuka abantu, hlezi ethuka uKhuzani. Akakaze kodwa usekuthiwa mnize uyazi na ukuthi kunabantu abamhlalela umuntu usithathaphi isikhathi sokuthi manje awu plan against abantu ukuthi siyazi umuntu obengayifuni ingoma kaGatsheni last year. Siyazi ukuthi imuphi umhlaziyo wayebhize egxe ingoma kaGatsheni ethi ucula ngathi usabhima. Siyazi ukuthi ubani wakhuluma ngendaba ukuthi uGatsheni bamqashe ngo15k kwenye indawo eqamba amanga. Waze wayishintsha ipost we-edit. Siyazi lo muntu onebala ekhanda lo enimthandayo. So nje madoda lapha enikhona msana uqamba amanga, yikeni kuba madoda nje alanda izindaba ezingekho. Nizoba babulali nini, nigade le nto leyo. Nisale kahle umuntu eke savalelisa.